Lalelani ke angithuswa angisatshiswa. Angeke nje futhi ukungithuka ayinamathili because umuntu methuka uhlanya uyayibukela nje. Ngaphandle bathiwa khona umuntu onengqondo uqhamuka lapha afika ngithuke. Lo I can take on and I can even sue him because I'm not worthy of inhlamba. If you see no good in me, don't bother, don't even follow me. It's a problem with you. One, niphendula into eningayazi. We haven't done your research. Nilandela into eshow media. Unhlanhla lo enimvikelayo has got a strong PR. Ubhizi uyayikhanda uyayibhila ngoba efuna ukuba national commissioner. Akahambe bobulala le national, mina I'm protecting my province. Ngeke uzobulala abantu bengashushisiwe. Ubachayelani badubulelani ngoba phela asizwe labo le story. Nineqenzwa ngala nabantu ababulalayo zigibiwe. Ngiyakubona lokho West nakusho. Wakwenza cha ngayithulela nje kulungise kwenzile uzama uqeda iWest. Awubuyele lapha na ePoint la eThekwini. Uyobona amakwerekwere ngakanani la 120 abaphe bawuqoqe hamba noThami uPremier wenu phela amakwerekwere yazi ukuthi asekho lapha ePoint. Asibone phela ama-truck sibona amabhasi wadeporter. Ungasusa abantu abawu-120 kubantu abayimiliyoni abagcwele ePoint. That is just a PR exercise. Lalelani la akanyeke ungacabangi. Cabangani. Mina angithi igebengu ngiyazivikela. Igebengu zivikelwa umthetho. Now nina nifuna unhlanhla aqhambe nomthetho wakhe ukuthi isigebengu siyabulawa. Sibulawelani? Ngoba phela i-constitution ithi there is no death sentence. Umuntu uyagwetshwa ngisho udilika nje. Arehabilitatwe, aphume abe reconciled with the community yakhe. Yes, ba akayidubula mayidubula back. Manje khona abashaya besarendile. Kahleni nali itekisi echayiwe. Wrong taxi. They fired it to fatality. Kwathiwani ngoba azange asho lutho naye. He has never commented about the tragedy. Manje ubanike ungacabangi lapha kwamnani. Ubani ngoba nibhizi yangithuka ofuthe egabazweli omsunu abazweli ngoba ngithuka zenhlanya. You guys are stupid and niphelelwe ni desperate for anything that comes camouflage as Messiah. Unhlanhla is never a Messiah. Unhlanhla kamusha. Ngizwile qamba manga nje ngoba phela uZuma wake wamisa unhlanhla. Wayemiselani usethi ke na kwakunamafile awaphethe. Kodwa amanhlanhla awuvusha iPR nesilungu sakhe esihle. Mina ke ngeke ngisatshiswe yini. Laba bathi kuvela uGetsemane. uGetsemane akumele navikele umexhashazwa. Ungafike wena umuntu uthumela amaphoyisa ukuthi awumbulala. Ubumbizile. Umbizelani kanti? Usebulawelani? Ilogic iphi lapho? Yikho ngikhuluma ngevaccine, vaccination ukuthi ivaccine yanilimaza emqondweni. Bazothi abantu ivaccine yalimaza mina. Ngani ngikhuluma ilogic nje. Ungafika ungibize, ngiphume ngikwakho. Bezithumela amaphoyisa uthi uma efica umndeni wami awubulali ngani umndeni wami. Kuyo ukuthi bebefuna mina bangifunelani. Ngoba phela ngibiziwe kwathiwa ngize. Unhlanhla wathi uGetsemane ngeke yeze. That's what he was thinking. Ngase ngibuza ukuthi icala ka-AKA njengamanje ngizwile kancane izongena enkantolo nini. Yinto yodonsa le another 20 years ngiyanitshela manje. Egcineni iqiniso futhi ngeke lize liphume because they need to smoke it out of unhlanhla. Unhlanhla uyalazi iqiniso ukuthi AKA wafanja sengiyanitshela ke manje. He knows. Unhlanhla was involved. Uma engekho kulungile akangisuwe phela, angangijange ibhamba. Khona abantu fethu angibulali, ngeke azangibulala. Uzongibulalelani? Lalela, umuntu okhuluma iqiniso uvikelwa uNkulunkulu. Into odingakala ukuthi ube nesibindi. Manje ke bebathi ke ngesilungu ke a man with one eye is a king amongst the blind. So unhlanhla has got one eye. Uyiking yini ngoba nizimpumputhe aniboni. Ngithekini ngizokhulula abantu ababulawa unhlanhla angazi babulalelana. Iqiniso ngani lizovela nje ukuthi laba abantu njengoba bebulawa nje. Lo nhlanhla kuningi akufihlela khona engakwazi. Angizukhuluma. Ngizocreate iplatform la ngizokhuluma khona amaqiniso. Hayi la. Ngoba la bazokumute le video.
ngeke izikhuluma isikhathi eside nizoyibona izobe simuthiwe because ngitoucha the untouchables, ngitrader on the grounds that are ring fence to awangenwa la. Kodwa mina ngoba umafohla kuvaliwe ngiyangena, and you cannot keep me down no matter how hard you try. Ningangithuka injeni ngibhema insangu, account kini, I'm not accountable to you, especially the fools abaja ucomment engabe balandela nje, balalele izivutho lento engikhulumayo, ngoba njengamanje ngiya-instigator. Uyangithola ukuthi nthini ukuthi uyabona abahlaniphile bakhuluma bayayicabanga lento engishoyo, baqala manje bamixa bahlanza ama-puzzles. Abahlaniphile-ke labo, abanye bangishaya private manje, ngizwile ngithi abahlaniphile. Wena ngoba uyisilima uyakhomenta nje, ushaya ufutseke, ushaya umsunu, ushaya isilima, uma sikuthuka uyahleka. Kuthi angihle ngikhulume ngoJacob Zuma, aniyikhomente yakhe, ngikhomente kaNhlanhla. Ngakhuluma ngozonda amagwala, nikhuluma ukuthi uthunjiwe uzonda amagwala. UZuma ufike wathunjwa zingane zakho, leli qeqebane lalikhulele eMozambique, ingane izalwa ama-politician aye ku-exile. Ohlaniphile uyahlanganisa-ke manje ama-puzzles. Yizona ezimthumbi zavalela ikopini. Le nto abantu bekhala bethi ubaba bengabonakali, ubaba uthunjiwe, yima ephuma manje. Uma ephuma uthola ukuthi konakele emkhontweni. Yingakho-ke abakhiphile manje akasavumeli bakhulume nemedia yonke lento. Lo nothi mina indaba fanele ngiqale emuva. Ngani niyoqala phakathi nje indaba kaNhlanhla? Neyo umkhonto yosizwe iqale phakathi. Thina siyazi iqala. Unfortunately umsholozi failed to have ama-vision interpreters. Anizange ni-understand umsholozi i-vision yakhe. Even kumanje lapha emkhondweni yosizwe aniyazi i-vision, because there were no dream interpreters. Those are vision interpreters. I'm here to pronounce and to articulate i-vision kamsholozi. Nginicathulise because we are babies, nisadinga ubisi. Kodwa nithi ngabaholi abanye benu. Niholani ngoba nihola nge-experience ebhedayo eqhamuka kwagogo. Umsholozi ukhande i-organization ngo-2023. Nina nihudula amathambo abolile niqhama nakwagogo, nizowanukisa la. Igebengu ndini eyifuna izikhundla, eyifuna ama-position, eyifuna imali umkhonto wesizwe. Yingakho-ke nihambe noFloyd abanye bethu abaye basasele bacatha ukuhamba kwalaba abanye kuzowavulele izikhundla nabo. Inkosi uZonda Amakhwala kunabantwana, uZonda Amagwala kunabantwana abamfihlile, siyakwazi lokho. Do your research. We will smoke him out of that zone avalelwe kuyo. This is Mdu Mabaso, in case you do not know. Check my profile. Check my profile. Angikhuluma into engekho research, ngiqala izinto ezintsha. Njengamanje ngiqala i-trend yokuthi ngithi mina lo Nhlanhla esenimbiyele kangaka uphethe umetshisi, uzolayita yonke into engaphakathi izosha. Wena uzosha inhliziyo, ushe spiritual. Ngeke uphinde ukholele kumholi. Ngoba manje nilandela umholi oneselodwa ngoba nizimpumputhe. Ukuthi uNsaphi niyobona mzona wavela amaqinsi, asazovela amaqinsi oNhlanhla ngoNhlanhla. Angimniki unyaka, lo nyaka lo uyophela seguqe ngedolo. Angeke futhi ngithuliswe kuwe. This is Mdu Mabaso of In Short. I salute. Challenge umuthanda. I don't give a damn. Ungithuka umuthanda. I don't give a damn. But basazoqhamuka abayibonayo lethu uzobayedwa nje.